Asikubingelele sikwamukele kwi-channel yithi ingosi yabalaphi bendabuko noma yabaholi bendabuko la sicoshela khona ulwazi lwesintu olithinta amakhambi esintu. Mina igama ngoXolano Enoch ngupastor weningi. Ngikuletheleke la ingosi, ngivakashele futhi la omunye wabalaphi bendabuko okhona sisethembisa la sikhona khona sikuduza amazwe sifuna abantu abazokwazi ukuthi bekulekelele ngolwazi lwesintu noma ngamakhambi esintu. Namhlanje sivakasheleke la ugogo Mashayeli Ntabeni. Asibingelele gogo. Uma sikhuluma la ngogogo Mashayeli Ntabeni sikhuluma ngobani kahle? Ugogo Mashayeli Ntabeni ugogo Mashayeli Ntabeni waqala ukugula emncane ngazi ukuthi unobizo. Egula ugogo ehlupha esikolweni. Nasesikolweni ngingaboni kahle kube emnyama babhala abanye abantwana ngingabhali. Ngingazi ukuthi yini, kwangihlupa kakhulu ngincane kakhulu amsho kwi-13 years. So uma sugulile uthatha steps ukuthi uye kuba kumuntu ozokuhlolela ukuthi abone ukuthi une gift noma une calling noma abazali bakho bakuthatha bakumikisa kumuntu noma wavele waphuma waya kumuntu wayithuka uvuka kumuntu oyothwasa kuye ngoba abanye abantu bavele bathi kuvela holwe idlozi lomfaka ndawona thize la uthwasa khona. Abanye ukuthi uyahamba uyohlola kufika kunobizo hlala phansi la sisidile ngawo. So kwenze kanjani kuwena? Ugogo Mashayeli Ntabeni ubizo lwakhe liye lahluka. Mina bengiboniswa kakhulu, ngibonela kakhulu abantu bafikile ekhaya bezovakasha nabangani. Mina ngibabonela abanye bethukuthela ukuthi ngibona imfihlo zabo, ngangiboniswa kakhulu. Ngifike ngisho nasendlini nomama abone athi mina ngisazi bathi noma bengithatha bengisemntwini ngifike ngibonele kwayena umuntu labangilethe kuye. So wena ukuze njengamanje uthwasile nokwathwasa kwenze kanjani? Ngithwase eMatsulu. eMatsulu. Ngithwasele eMatsulu. Enelisiphethe eMpumalanga. Enelisiphethe eMpumalanga. La ngithatha ubizo lami ngitshela khona. Ngayiphupha futhi kahle indawo yakhona ngamtshela ukuthi sizohamba kanjani siye kanjani ngempela saze sawufika. So wena ukuthatha isikhathi kangakanani ukuthwasa noma ukuba lapha ePhehlweni? Ngihlalile ePhehlweni I think inyanga zo10. Ngihleli ePhehlweni. Wasi uyaphothula. Muphothula uqala ukusebenza vele waqala wasebenza ngabantu noma uma uphuma uke wathi ukuhlala nje abantu benyezi noma uthi uma uphuma nje vele waqala wasebenza ngabantu? Kuhlukile la kakhulu. Kuya ngedlozi lakho ngempela leli elikhiphela kumikisa khona ekuthwaseni. Ukuthi uma uphuma kuqala kufike ngakufanisela ngithi kunokufika abantwana bebala kuthiwa abantwana umntwana uhlushwa ibala uhlushwa inyoni. Uthi usathi usabhekile usadila nabantwana kungena umuntu athi hayi emsebenzini kuyabheda umsebenzi uyaphela. Idlozi lihlukahlukene, umuntu akanalo idlozi lodwa, unamadlozi. Kunawakhabo mama, kunawakhabo baba. Asebenza ngokuhlukahlukana emzimbeni kumuntu. Aletha abantwana, alethe umuntu ohlushwa ukugula kwakhe emzimbeni. Phinda alethe yena impela umuntu ohlushwa abantu abadala. Phinde futhi alethe umuntu ohlushwa umsebenzi or ufuna umsebenzi. Yeah. So ngamanye amazwi wena usuyathwasisa nje manje? Kunjalo. Usugobela? Kunjalo. Okay. So amathwasa kuwe mhlawumbe 10 months ePhehlweni. Amathwasa akho ahlala isikhathi kangakanani? Bese ubothi la noma ikhathi zawo ziyahlukana ngokuhlala kwawo amathwasa? Amathwasa kuyahlukana. Kuya ngokuthi idlozi lakhe lidonsa kangakanani, lifast kangakanani. Ukhona othi mayengena umthole ukuthi usevuthi uyashesha abakuba basafuna ukuthi ahlale badinga ukuthi ayosebenza. Usuvele nje usumlungisela into zakhe ngendlela aphume ahamba ayosebenza. Kwabanye lidonse kancane usafuna umfundise uqale naye phansi omunye usuke nje efika nje sevuthile. Ngifuna ukuthola la abantu abaningi sinokubona la abantu abanye abathwasile umuntu yaphuma ethwaseni udla imbumba kuhlangahlangani kahle into ayihlangane nje lefana. Uke waba nabo abantu abathwase kuwe
baphuma bangasebenza baze bacabanga ukuthi bavaliwe? Cha, abanye kunamhlanje kulamalanga kuhlukile. Abanye abantu baphuma bayothwasa ngoba umuntu ebona omunye umuntu eyothwasa kungenayo i-calling kuye. Kanti ukuthwasa fanele ube nesiphiwo, lento ikuwe, idlozi likuwe emzimbeni, liphila kuwe. Yilona elizokholela ukuthi uhambe uyothwasa. Likhombe nendlela. Hayi ukuthi usuku uzihambele nje. So ngamanye amazwi uthi laba okwenzeka ukuthi mabephuma ephefeni badla imbumba kungenza ukuthi uthwase kungafanele. Omunye uyathwasa kungafanele kanti kufanele just bamphethele. Kuyafuneka ukuthi uyaya ekuthwaseni uthola ukuthi kwakunomkhulu nje kuphela wayesebenzisa ubugedla. Uwe ufune ubugedla ebese omunye afika akuthwasise kanti kungene igedla kuwe. Umuntu masithi igedla ngichaza ukuthi umuntu ewazi ukusebenzisa umuntu. Engahlole ngathi esebenzisa lawo makhambi ufuna ukuthi wenze njalo. Bese ke mina mawusufika kimi thina abanye asifani akasakwenzisi kona lobugedla usevele uyakuthwasisa. Usuyaphuma manje usuyimbumbi. So awusitshele nje la mhlawumbe abantu noma izifo noma inkinga okwazi ukuthi umuntu meke afike nale problem le ayi makafike imali vele efike egcineni ayishuli eziwu5 inkinga okwazi ukuthi le mali iyafika kuwe nje uyibheke nokuyibheka. Okokuqala nje abantwana engayibala ngilizwa. Ibala lokuthiwa inhlokwana hayi angilizwa ke lelo. Ngaliphikwa lelo ngalithiwa kogogo bami. Ibala. Hayi angisakhulumi ngenhlolo ke. Ufuna bathi ukuhlola impela nje ngwashaya phansi amathambo ngizokushayela uphume futhi unabile nje ugezekile. Buye futhi nobomsebenzi kakhulu nokuthola abantu uthola emsebenzini uqoshiwe angazi ukuthi uqoshwe ngendlela enjani. Hayi lapho ngiyagwebela 3 days. Uyayizwela ke mbukelo ukuthi useshilo la kwegogo mahlala entabeni ukuthi izinto ayishaya la uma ekuhlolela kube ngathi ubehleli nawe inkinga zakho zazi njoba zinjalo. Ngokuthi uyafuna ukwazi inkinga zakho uyazi ukuthi ufuna ukuphi. Uyasho futhi uma ukuthi uqoshwe ngendlela engaqondakali uyakwazi ukuthi within 3 days ubusubuyelile ke ibala nokunye into ayishayayo kulezi kanti kavele siqhubeke. So ngifuna ubheka la gogo ukuthi abantu uma ngiyeza ukuthi bayibanda umsebenzi. So in terms of business khona abantu isiyazi kakhulu bakholwa ukuze amabhizinisi uyakwazi ukubalekelela abantu abafuna ukusizakala kwethina amabhizinisi. Mhlawumbe ibhizinisi alihambi kahle liyatotoba lihamba ngonyaka lofudu noma lo. Yebo Thokoza gogo. Siyayenza kakhulu. Ibhizinisi mayingahambi kahle uyafika sibonisane. Kuya ngebhizinisi umuntu ayisebenzisayo ukuthi ibhizinisi enjani. Ahlukile amabhizinisi. Ukhona abafika athi omunye ngiyazithengisela mina konke ikhona namatamati. Ukhona omunye uthi unebhizinisi yamateksi. Ukhona omunye unebhizinisi yokudla. Uvulile nje restaurant. Siya okunye sisebenza ngakho nako kakhulu. Ukuthi abantu bathanda ukudla kwakho bathande futhi ukuthi noma begibela amateksini wakho bangathengi itaxi yazasikophela indubo zethu bayithande nje. No kuzwakele abantu uma befuna ukuthi beqhumane nawe mhlawumbe usebenzela kuphi isikuphi isigodlo sakho? Mina ngisebenzela khona la eThembisa 6410 Winnie Mandela. Inamba yakho ubathi gabi ngazi naba bongaze biqhumeka izolo masho ukuthi bayadinga abantu bamabhizinisi nabantu bafuna abaqoshwe imisebenzi nabantu abafuna imisebenzi. Inamba yakho kumahlala entabeni is 083 4211 960. No sibongeke nje kuyinikeza ithuba ubukele embukele qhubeka ke ubukele nokusubscribe utshele nabanye abantu ngayi channel nangawo ama video nangabo abalobhenda buso singilethela bona ukuthi abantu bakwazi ukusizakala ungathi noma usunalo ulwazi ulufihlo ugcine ngakwena tshela nabanye bakwazi ukuthi besizakale siyabonga kakhulu efisela bona uNkulunkulu ekunikeze bona kunjengoba kunjalo bayadanga.